Nimane niyasikhuluma nje nina. Qhubekani ke nisisho. Qhubekani nikhulume ngathi ehlobeni nasebanganeni ningabi namahloni, qhubekani. Ofakazi nina ngezimpilo zethu nina nimane niyasikhuluma nje. Olwisana nenhlupheko nina nimphenduka ihlaya khonto engayiqondi. Niyalibala ukuthi olisana nenhlupheko lokho kumdalela impumelelo ngelinye lamalanga. Hayi. Nina nimane niyasikhuluma nje aniqondi ngathi. Mhlawumbe ungangibona ngamahliphi namhlanje ngakusasa ungahlangana nami ngigqoka isuti mayibabo. Uthuka yena lo nina. Nimane niyasikhuluma nje. Eqinisweni enhliziyweni yakho ngaphakathi nina siyabona nilokusilandela nina siyanibona. Amagama eniwakhuluma ngathi bangani benu nina lawo amagama nize nazi ukuthi thina asidalela impumelelo ngelinye lamalanga sinethemba. Lokuthi mhlambe lezi nyembezi engizikhala namhlanje ngakusasa siyophenduka injabulo lokho kuyobe ukufakaza ukuthi wena uyokukhona eceleni nami ufuna ungibuze. Uyabona nini? Nimane niyasikhuluma nje niyazi. Ukuthi ukulwisana nenhlupheko ngelinye lamalanga kuletha impumelelo lokho kufakaza wena. Siyekeni siwe sivuka. Thina sinethemba. Lokuthi kuzosa ngokunye ngakusasa uyeke ukuthi kuhlwa ngokunye ngakusasa kusangasa ngokunye. Athi inhlupheko asikhethelanga. Inokuyifikela nje thina asazi noma indaba iqala kokhokho mhlawumbe babe yihlobo nenhlupheko ayi ithina esingazi. Lathi siyayifisa impumelelo. Kuphela sigcina ukuyizwa nje ngodlebe sikhanyilanga naseyihlobeni inokufika iphinde idlule, inokufika iphinde idlule kuthina ikakazi ifike ngisho nakanye. Nina nimane niyasikhuluma nje. Qhubekani nisikhuluma. Siyabona niyasilandela. Usito ngifuna ukukhohlisa mfethu. Yabona yenza ngayo mfethu. Abamenyane mfethu futhi kubona lokho abantu abazovela bakuncane. Wena lendlela wenza ngayo mfethu pick it up boy. Ungayi give up. Seseduze phambili bro. Qina boy, qina.